Mhlambe. Sengihambeleni. Usazobuya ke kodwa. Uhleli la? Yeah. Umhlaba uzokumangaza, ngiyakutshela. Abanye bangishiye bangokho eMzansi, yazi. Abanye bangimangazile, ngikhulekile ukubasiza, somanje usiyobasiza. Ngisehholo lomphakathi, ulayini mude, angiboni ukuthi ngiyobasiza bonke. Lalela. Kuthiwa kunenkinga, sengize ngaphila izilonda ngaphansi kwezinyawo. Angisagijimi manje, ngijahana nephupho lami, akuselula ukuthi ngilifike. Ngasuke ngabambezela abangani, ngifuna ukubajabulisa, ngakhohlwa eyami injabulo. Namhlanje iphupho lami sengibukela buqamama liyangishiya. Ngikhasa ngamadolo ngoba umthwalo osemahlombe wami uyangisinda. Kade ngangibekezelile, ngibambelele ethembeni. Naleli themba engibambelele ngalo selakhathala mina, kade ngaqala ukuzimelela ngalo. Kade babengiduduza kusaphethe ubaba kaDuduzane uJacob Zuma, ungazi ukuthi bangiduduzani. Sekwaphatha uRamaphosa kodwa yami impikisano-ke esuka lethawula ngiyaliphosa Ramaphosa. Kodwa phezu kwalokho ngiyazigunyaza, ngithi ngizoqhubeka ngizamile. Kwathi esephumile wesilisa, ungene owesifazane, ugqoke ingubo ezimnyama, ukhungwe yifu elimnyama. Ebusweni ugcwele usizi, amehlo agcwele izinyembezi. Uthi, "Mina ngiphuma mfelokazi. Owami umkhwenyana wahambe emhlabeni engangishiyanga namafa, kusobala lezingane ey'sele lapha endlini zizona. Ngizibona ngikhulekile ukudlala indima njengomzali. Ngoba abanye abazali banikeza abantwana babo amagama eziyalo alungile ukuthi nifunde, niphase, nibe ngodokotela. Mina ezami iy'ngane sezazi namazwi emihla namalanga. Niphake kakhulu, nidle kakhulu, nisuthe, bese niphathela laba abantwana ekhaya." Uyakhuluma nje lo mama, mina ngikusiza, inhliziyo yami iphenduka indlela, ngiyadabuka. Uthi impilo iba nzima kakhulu uma kuyimpelasonto ngoba ikhona eyodwa ingane ethola imali enkulu kulezi. Akekho umakhelwane othi osekhathele, kodwa ngiyabona ukuthi sebekhathele. Ekhaya sesiswele kwasayona imbuya lesizoyidla ngozi. Noma ngabe kuthiwa siyayithola imbuya esizoyidla ngozi, siswele ukuthi esizodla ngayo imbuya. Ngivele ngiphumele ngaphandle ngomshawa. Usondele kunini isakwazi, sithi umzukulu angisakwazi. Awuyena umfana kaMlihle lapha ekhoneni? Bengifisa ukuthi ngingokuqala ofika la. Ngiyaxolisa ukuthi angisakukhulisanga, kodwa isifiso sami asisenzekanga. Namhlanje ngivoshiswa nomuzi ngoba kuthiwa ngiyathakatha. Bangiphica ngobe inyama ngingayidlanga, sobala ngifunza ngenkani ngenyama. Kodwa engizokusho kuwena mzukulu ukuthi uqhubeke nomsebenzi wakho omuhle, balaphe amagxebe ezinhliziyweni zabo. So manje siyobasiza ngoba ngeke ukwazi ukubasiza wonke. Kungelokhu umshanyana encane uthi, "Mina ngiyiphaza, mina ngusikhotheli, mina ngisisebenzi. Ekhaya babheke mina ukuthi kube mina ovusa leli kati elele ngaphezulu." Kodwa umphakathi awusangifuni ngikuxoxele. Bengisanaso isikhathi sokuthi ngibuyele esikoleni ngiyofunda, kodwa engathi isikhathi sesidliwe yinja. Awubheke, isikhathi sesidliwe yinja, sengizoqhubeka ngemizwa. Ngimbonge engasoze yathuthuka. Oh! Shayile boy. Well done, boy.